kulikhuni bakwethu. Hayi kulikhuni ngempela weMangobese ngoba into nje lezi ebeyikade iqhubeka zenzeka. Lokho eshiya umthandeni uyaculelwa. Wara uyabhimba. Unobende. Unjani sazi ukuthi imidlalo nje yeinsizwa. Singenake lutho sihleke sometimes kokunye esewilo dakeni kube yilo ndaba leyo akakwazi ukuyibonga, akakwazi ukugida, akakwazi ukugiya, uyisitabane, indoda empofu. Uyabona nje une 9mm ethathela ubudoda bakhe ngempela ebukelwa phansi kuthi une 9mm kuhlekiswe ngalonto leyo. Uma xoshwa intombazana azaduba itheku kuhlekwa nje kumnandi akaze kufe umuntu, akaze kuthiwa khona osemosha iphalishi. Uyabona, bengiyicelela nje ezu-Alabaster Zwane ukuthi uma ngabe ukuthi usiqiniseko unengane unomndeni besilokhu nje li-akhawunti sizobhekelela enganeni kube naye uDubula nabanye abasazolandela imndeni yenze nje ivideo isitheke ezama Red Nation ngoba ungathi impela lisazochitheka igazi ngapha kuma Red Nation, zisazobulawa insizwa khona la ngibonwe khona ixhunywe khona ezisalandela. Uyabo, so abanezingane nabasazophila ukude kuphoswa nje. Cha, ngeke ngufihleke mina bengimthanda usiqiniseko noma singeke savumelana kukho konke. Uyabona, kukho konke umuntu asuke kwenza, nami nje khona abantu abangithandayo kodwa abangivumeli kukho konke ngibone mhlambe engashaye ngisho like kumuntu engimaziyo kuma video ami ukuthi uyayevumelane nami. Abanye njengolokhu njani usikhukhukazi simatshweletshwele akafihli ke lo mngani wami. Uma engavumelani nami uyabhala nje uthi Zwane angivumelani nawe lapho usine uyadelela. Uyabona, ngeke sahlezi sivumelana kodwa lokho akusho ukuthi akuchitheke igazi. Ngiyayicelela nje umbono wami. Uyabona, ngoba singabantu, mina ngiyalwazi lolo sizwe sekushona umama abangani bakhe bethi hawu zingane zami bekumngani wami lona, noma kuthiwa nifunani ningitshele. Bagcina lapho. Uyabona, nayi imndeni ithi sisonke. Hawu kuyaba wena usudla umdoko khona abadla upholoni. Ngomncwabo kade ekhihliza amagwebu lapho efuna ukubukwa nje, efuna ukubukwa kuthi unomusa. Siyawazi ke lamagolo ke thina siyakwazi ukufelwa usale umzali wakhe eshonile kunabangani ebebenzela yonke into, ebathengela impahla, athenga igross amarama ngezitokufela zo December. Kwakudlalwa izitokufela la, ukudla kuza ngetruck kuzodeliver ngetruck. Athi uzamela umngani wakhe olahlwe indoda engasabuye eGoli. Wawe se right umngani akasayingeni ngomncwabo lapho ayifuna ukubukwa. Eswenkile efaka umhelane wazowutshekisa ezokhuluma ethi ingane zami ninodwa sikhona. So ke mina ngeke ngiyenze lonto leyo. Siyacela nje noDubula ngangimkhonzile, engikhonzile kakhulu, enza ama video nangami. Ngisho yena ulokhunjana uMax Makhanya noma engale kwa Blue Nation sikhonzene. Ngeke ngabukelela ingane yakhe kuthi uDubuliwe. So nje abantu abadubuliwe nabasazodutshulwa sicela imndeni ifake futhi imndeni yethu ningaloku nikhuza. Ngeke niqonde lento sofela khona. Anilwazi, aniyazi le connection phakathi kwethu nomthandeni. Angikaze ngihlangane naye, angikaze ngibe ngisho emcimbini wakhe
ndize phe kwami ngamasende cha, kodwa ngiyathinteka indlela asithanda ngayo. Kwakumele ngabe kade agive up umthandeni emculweni, indlela ayebekwa ngayo nama-radio station angamfavori. Uyabona njena Ngizwe Mchunu ebefakwa imali emasendeni bamcindezele. Uyabona, kodwa walwela ushoti. Hey, waba umkhovu waqina ngesipikili waya phambili 14. So ke uma kubiza ukuthi nathi sifake ilokhunjana sibe imkhovu sifake isipikile esiphongweni sishone khona, hayi sofela khona ingane zakwethu. Ningaloku nisikhuza mndeni yethu, ufuseke ingane zakwethu. Uyabona, ningazikhuzi, azilime eziyetsheni ke manje. Uyabona manje azilime eziyetsheni. Ningazikhuzi imndeni yethu. Mina ngingcona kaze ngizale nokuzala kuthiwa phefumula push uthi kubuhlungu nesethi vula amathanga sifebe izophuma lapha eyangena ngakhona. Mina ngirathi nje angizele nginabafazi ke bayoyibona bayothola abanye abayobakopa. Yeni benze kahle abafazi bami mhla ngafanele. Qume inzipho nezifeyile ngigeza izandla lapho. Chef ngigeza igolo nibashukushe kahle bafike eKhenana. Hayi bafota lime ziyetsheni ulethi ngempela ke manje. Siya ngey'phongo kwathiwa umdlalo wamajongo lona sikhuza sifika azilime nje ziyetsheni ziyakhala. Ziyakhala. Yabona. Khopha lishe elimoshwayo lapha kade nimosha ingane yabantu le kuthulekile. Yini kuzole kangaka manje? Hayi ubemosha fusekani nje indaba yenu fusekani. Ngoba nazi kahle umuntu ngamunye la khona asho ukuthi hayi kodwa uzwana uqinisile. Thina besingalimoshi mesithi uyabhimba usizwa imxhiliba uculelwa amantombazane. Ayikho indaba yakhe besingalimoshi. Uyibuze wena ngamunye ukuthi mina mengithi lo muntu uyabhimba ngingafuni lokhunjwe ngijabula ukuthi uphuca imic kwathiwa fuseke ngijabulele lonto leyo. Ukulwa kwakhe noZimdola ngiyijabulela lonto leyo. Mina bengingamushi niphalishi. Uyibuze nje wena bafethu iqiniso. Before uphuma ngesibhamu zibuzeni lokho. Kade ngithule. Sengiyakhuluma ke manje. Khuluma impela nje ngiyakhuluma. Uzwane lo mshukushu webhiskiti ngebhiskiti. Onganqeni lutho, ngesabi nokufa. Sofa sonke phela. Sofa sonke kodwa sife nje silikhulumile iqiniso. Uthi futhi kuphashwa yonke indawo. Nama Red Nation akhona okunye uzwe cha ukuqina ke lokhu uyaqina nje lento lena ayenzi sense yabona nje ayenzi sense. Nangapha bona ama Red Nation nama Blue Nation kuyaphapha bayaphapha nje. Kuyaphashwa lapho lawo maqembu amabili ngcono lawa abanye abacula inkosi yami. Lawa amabili hayi babilile shame hayi sibilile ma Red Nation abilile ama Blue Nation kodwa akusho ukuthi kuze kuchitheke igazi. Akusho nje ukuthi kuze kuchitheke igazi. Iyekani lento enga. Yazi umculo wamabhinqa usuzosabeka ukuthi yo bayayishaya into yabo kodwa babulalani go. Sohlekwa izizwe ngoba kubulalani mapedi la. Akubulalani beSuthu akubulela amaZulu odwa yini ngempela. Cha niziqhaza kodwa bafana bamaZulu. Anisile emakhanda shame. Shoda nje ngemvubu. Ngathi ungazi ukubambe lezinto ukufaka imvubu uqale emsinga ugudle njalo ubheke emahostel abahlala emahostel eThekwini. Abahlala emahostel eGoli. Lokhunjano inkomo. Fika baxexebule ngemvubu bonke labafana liqondizwe ngoba mina ngibaza abafana bane engengaka yini bayi.
i